Njengoba ngibona njena ngimanxeba mfethu mina ngethiwe njengoba ngibona njena. Sabona bhuti. Hayibo bhutam njani? Hayibo bhuti wangigqolozela nje. Oh hayi sorry sister. Hey ukuthi yaza ngijwayele ukubona ubuhle ongitshela endaweni. Yes umuhle mama. Yes. Ngiyabonga. Ngicela ubuze ngamthola uNozipho. Nozipho. uNozipho uNozipho uvuka ekuseni nje ngilele bahambe njengoba nawe uzongiphazamisa nje ngisale kodwa phela for wena ungathola noma yini phandle kaNozipho. Oh, uhambile? Ya uhamba. Yazi ngicela ungakhulumeli ngaphandle, ngicela ungene. Hayi isikhwama sakho. Awusho-ke sisi. Yazi ngiyaqala nokukubona nje le ndaweni kwenze njani and uphethe izikhwama khona noshiya eminyango. Kwenze njani sisi? Uba Igama uThando. Thando mama. Lali igama lakho yazi ngathi uThando for mina na. Hayi kodwa sikho-ke lapho sisi. Umuhle nawe. Thando okay ngisheshe ngakubamba busaqhubeka. Igama uThando kaMpeli. Mana ayo la ilahle yakona. Uthola abani isibongo? Akampeli futhi. Wakampela. Yebo. Manje lo sisi uNozipho. Uyini kwena? Usisi wami umdala. Usekusuka kusofa wami manje. Suka. Yabona nje into ethi impela ngiyifunde la. Hayi man. Man yakho. Sisi manje. Kwenzenjani? Ulele. Khona isivakashi. Kwenzenjani? Ungane. Ubani wena? Wema. Ukhuluma nami mhlawumbe? Khona isivakashi ulele. Hayi weoledi. Akudlala njalo usivakashi. Are you sure? Isivakashi. Awubuze le nto uthi ubaya ngabani mina ngithi mvuso umuntu osile. Igama uThando kaMpeli. Hawu, wakampela. Yebo. Hawu, manje udade wenu umakoti. Yebo, liyena usisi omncane. Selama yeke. Oh ya. Yebo. Okay, umakotshana. Okay, ngiyabona. Maye, uzosenza into hey, wena ngiyabona nje kule ndla. Kahle. Wasiphelele. Uhlale izinto zakho nje. Wena kusasa masuka nje hey. Suka ngani yabantu. Wasiphelele, wazala nya. Mama, wephela kodwa ntombi. Buka phela mama. Ukhuluma nawe kanjalo. Hayibo bhuti amacebo uzondibisa njena. Kwenzakalani uzombalisha sithini? Awa. Buka. Angithuka wena ngikuthanda. Hawu. Manje ngajabula mama ukwazi ukubona. Yebo bhuti, kahlale Ntabeni. Khona ngibambelane nje sonke endleleni yami. Hawu, mama. Ngiyaxolisa ukuvimba, ngiyabona nje manje mama ukuthi ujahile. Kodwa cela ungiphi ithuba ngikhulume nawe mama. Uba. Hayi, ngisibusiso mina mama. Ngiqhamuka le nkani emahlathi amnyama. Esho. Bengajabula mama ukwazi nawe ukuthi emuva. Igama yiwo Alwandle. Alwandle wakuphi? Wakuwami. Bhuti wami bengacela indlela. Awu mama. Ukhona khona ukuthuma khona. Sophinde sikhulume. Hey lokhu man. Hey. Uthe lo muntu ofika ngala
Ya, uzobuya manje. Ngeke baba. Hey, lokujija lo mfethu usikhiphe endlini ethi ngane. Ey, uthi lento ayibona. Iphi kanti? Nini? Ayona uyakwayanto manje ayanda isigwego ayanda mfethu hey. Ngiyakubona uzongilindisa lo muntu. Ya uyakuthemba. Ngiyakuzamba. Awuyada wona uyilinde wedwa lento yakho. Hayibo. Ungisusa lendle hayi kwani mani. Awuphethe. Haba. Ayike. Alikho isoka elingenasici banomona la. Ngizokulinda my baby. Alikho isoka elingenasici banomona la. Aw. Madoda. Yini manje? Awu. Mama. Aw. Mama mshoko. Yini lo futhi? Usenze ngokuhle kodwa. Nakahle. Utami yini kanti inkinga yakho? Mama, ngicela ungiphe ithuba. Ngikhulume nawe. Awu kodwa madoda, ubuhle mngaka. Hawe ma, Lord. Madoda. Utami ufunani? Ufunani la mina? Cha mama. Nawe uyazi ukuthi alikho isoka engingasithi. Kahle kahle lami. Ngoba ngizela kuwena. Hayi, ngiziswe uthando. Inhliziyo yami igcwele uthando futhi ngifuna ukuphila la. Noma usuqhamuka nje la mama. Ayi. Utami, Yebo. wangitshela manje ufunani la mina? Awu, mama. Engizokusho nje kuwena ukuthi ngiyakuthanda kakhulu. Angazi wena. Mhlawumbe uyangizwa. Oh, mama. Isimele sakhona. Eyi. Awu, sitimela sami sasezolo. Utami, ngiyacabanga ngizoniya le thuba. Oh, ngingajabula kakhulu, Ntombi Mhlolo. Ngingajabula kakhulu. Yebo. Oh! Awu! Oh, mama. Yebo. Shuthi ngiyosoma wami. Senokuwa. Awu. Man, ungasheshi. Awu, mama. Sekusho. Akumelanga ukuthi sizenze ngokushesha. Ayi. Oh, shuthi angibeke kubona. Ya. Hayi, ngingajabula kakhulu mama. Alikho isoka elingenasici banomona lapho. Oh madoda. Ngibona ngathi ngibanje ucingo. Ake ngimphike. Hey Nqwele. Kunjani mfana kithi? Awubuka phela. Awuze la ekhoneni la ungishiya khona. Awuzongifica nje ngimile. And futhi lo muntu ugcine efikile. Hayi ke ngamuwina phela mina. Wasemakhaya uyangazi nawe. Hayi ku right ke nkabi yami. Hayi sure. Ingasayibambi iy'ngcingo zami manje uMehle Mpongo. Eyi nje ngimfuni angimtholi. Ake ngizame kunjuba igama lakhe ukhala bemgeza. Hawu futhi ukhala bemgeza u-right. Awu yasingakhumbula umuntu. Khala bemgeza. Hayi ake ngizame yena ake ngimfonele. Ake khala bemgeza nangu. Engabe ngizomthola yini? Hey yaphuthuma. Ngibuza akho umuntu yini ongilalele lana ngoba nabantu. Khala bemgeza. Ukhala bemgeza la ngikhuluma naye. Oh. Ngiyangempela. Oh, uyaphila baba? Hayi phela njengohlelweni njalo. Hayi ngiyaphila lalela.
kunomuntu ebengimnikeza umsebenzi lana akasazibamba iy'ngcingo zami kodwa ngabuye ngakhumbula angazi busungilahlekele kanjani ngabuye ngakhumbula ukuthi konje ukhona usakhona kodwa for lo msebenzi khona umuntu engifisa khona umsebenzi engifuna ukuthi ungishayele wona ugudlusele sambodi. Usekhaya gogo lapho usekhaya kulele. Futhi wena ngiyakwazi-ke wena amaxabiso akho hhayi akahle manageable. Sizozwana lalela okuningi ngoba ngiyasaba phela njengoba sikhuluma angazi nokuthi ubani olalele angiboni kahle ngizothi ngigadisa ngokanti ngizoqhamuka la emva kwami ey'ningi-ke soyiqedela ngo-WhatsApp ngizokuthumelela-ke yonke into nesithombe nawo yonke into ngizozwa lapho ukuthi kuhamba kanjani. Kulungile Ntombendala sengiyobona ngawe. Okay, hhayi kuyashesha kuyaphuthuma-ke this time around kuyaphuthuma. Kunjani? Wenze njengoba usho Ntombendala ngoba isikhathi akunaka ngifuna ukuqamba ngawe. Okay baba kulungile ngaze ngajabula ngikuthola. Bye bye. Mana uthini njani? Hayi bonke iwinile le yanga. Habe mana manje simbona nini? Macabanga uzosijabulisa. Sizomthanda. Ngizomthanda. Nami ngingamthembi kodwa Bafethu, ngikuthembi. mana uthe uba igama layo alwani. Okay. Ingane lo ngimqhamuke ngakuphi? Iqhamuke iqala waqala iqhamuka ngayo. Okay. Yaphinde yabuya shona le. Leshona ayitshela ngihlala. Ayishongo noma ngiyibuza. Hawu. Okay. Yabona lo. Uyiflop ngalokho. Wenze njani manje futhi? Imake baba. Iyakaba isibongo. Hayi. Kanjani wena sibu? Isibongo bafu, isibongo. Cha kodwa phela ke uma uthi awuna ntombi nasi shimani. Hayi mina akutshela bafu. Ingane yazini. Cha phela nami. Azidli. Anizongana ngicela. Hayi nayi ihamba ngani. Okay. Bukazi. Kana uthi azidla ngani? Azidli ngani? Akushele 1. Khululeka kazi. Mina uyazemba. Khona lengane leyo makhelwane ifikile endaweni. Ihlala lapha nje. Uhlala lapha phezulu. Hawu la makhelwane. Asamse kuyona. Habe. Yabo nje ulo ayanda mshelo wasekhaya yabo ngifuna kanjani yabo nakho konke abazi into lezakhiwe la zakho yimina awuqombe phela awuqome kodwa Ngicela ngiyawo mbaba. kodwa Oqala ngithaphi yami. awusisi nakho konke mina nayo imali Angibuzanga ngidinga imali yakho. Ungijwayele kakhulu ukuthi unamba bayo noma ngabe inamba ngiyacela uqala ngicela ungiyeke. Ngitshela msiqedeni. Akho izinto ezakhiwe la zakhiwe mina nakho konke nginayo imali ikhona nje ngisho manje ngiyathi bakuphela phansi imali ufuna malini Manje wayilokho. ufuna malini Ufuna ukuthi angithele. Angidingi imali yakho ngiyazazi mina. kodwa sisi kodwa ntokazi
Hey wena uyinja wena uyezwa? Ngizojani? Hey wena ungishiye empini. Ngithatha induku. Wena sifika lapha. Sifika lapha. Sivumelene kahle senkathi sibona leya ndoda leyana ukuthi mina nawe siyaya lapha. Siyaya siyolo lapha. Ngase ngiya ngedwa manje. Yabo wena ngibona uphetha kabi wena. Ungayenzi lento le, ungayenzi. Ayaphetha wena. Yini? Phephisa ngani yami ngodade wenu. Phephisa. Maloko. Udade wethu. Usani dade wethu gogo? Hawu. Kanti wena yini? Wongena necapha? Gogo angizilanga lokho njengamanje. Ya. Usakhile gogo. Nosiphelele gogo. Ya. Ingane zami, ya. Wenze njani? Mala gogo. Kwenzakale ngey'ngane zami? Ubuthi sisamutheni ke? Kwenzakale ziphi iy'ngane zami? Gogo. Ngisabuzile uthi sisamutheni? Angisazi nokuthi bengitheni, ngibuza ukuthi ingane yami, iy'ngane zami zenzeni? Gogo asiphuthume. Kwenzakaleni? Basengozini gogo asiphuthume lokho kwasami ngiyashishika. Hayi khuleka mina ngibona endaweni khona ngowamakhelwane. Hayi anginalutho. Hayi ngibala. Laphe khona ubashukumisa igazi ufuna babona indlela thina sephingayo dala ubusabalele laphe khona ubashukumisa igazi ufuna babona indlela thina sephingayo dali sana samiwe dali sana samiwe. Hayibo. Kwenzenjani mzukulu? Mzukulu, kwenzenjani? Hayibo. Ukhetheni. Mawukhathethwa yini? Hey wena. Hawu. Bese Ngibona mhlawumbe. hawu. Nihlale nina. Gogo. Lezi y'ngane. Ugogo. Ugogo wakho. Ma, kade Sike thina la. kade. Kanti kwenzakalani la ekhaya? Kwenzakalani? Abanye baqhamuka bayayifuzela. Abanye bengicabanga ukuthi ibona mhlawumbe. Hayibo. Ekhaya nje konakele. Kwenzakalani? Nilaphini? Ayilutho mina ma. Hayi, mina ngisazile. Hayibo. Hayi ngeke. Asingene endlini khona nizoke ningichazele kahle. Hayibo. Hayi. Lezi njani zingangibonana. Ayabona usibuku. Ndoda. Unitha. Umaphi? Hawu ngisanyanyiswa wena uthi ungishiye empini wena baba. Ngizani futhi idlala lesa Wena uyinjalo. Awuhlehla khona ezocupa, hlehla. madoda. Hayi Nkabi yami. Hamba kahle. Awuhlale phansi Nkabi yami, awuhlale phansi. Ngilandise. Ngambona lo mjeki. U-Ayanda, uyisigwegwe mfana. Yabo ngcono kuthiwa khona uselula. Hayi yabo selula bezokwenza ungishiye empini. Ungishiye empini. Ungishiya empini. Uyigwala kanti. Yabona phezulu. Wena uyigwala wena ngasimboqozo. Wiki man. Hayi ngeke singayibe wiki. Layilani, wena. Lo ungishiye empini. Ungayibona le nto bengiyilwa nayo. Ngilwela ikhombe kanje. Kaba kanje wena wena bafo kulo bayala kuqhuma isibhabu ungangabaleka wena ngihamba naye nje besawubheka induku ngala sawubheka induku mina usho njalo uthe kade uyobheka induku yokwenzani Induku yokwenzani? yoshapha nami lapha induku ibhekela la egcekeni cabanga
Hawu. Uyibhekela la ngoba ngithe sengiqhamuka nje laphaya ngibehleli la. phela bafuna ukuthi basesekhaya phela yena ngiyala phela sekhaya umuntu ngeke umuntu uyoshayela ekhaya ngivume Manje wena uthe uzobheka induku phela sengila ekhaya hayi webhuti wena yazi nayo ke la ivela ilahle khona lo mthini ucabanga ukuthi wena webhuti yazi futhi uyaphetha nikoduka hamba kini lo mjida lo ushempini lo mjida uthi kuzothi hayi isekhaya uzolanda ikuboni la hayi mayabona bangayegwala le hayi man hey awuthi ngibuyele endlini kabe yami hayi izobona vele sekuntambanyana awuhambe kabe yami awuhambe izobona Hawu, hello? Hello? Oh, ushaya ekhanda loyo? Yebo, ngempela. Oh, okay. Lalela lana-ke nkabi yami. Kunomsebenzi engifuna ungishayele wona. Yebo. Uyakubona lokho kumfana wami usaphila. Ngifuna ungibambele bona uyokuvalela khona emithizeni. Ufike ukushaye strong. Ukushayela indaba yokuthi kodwa ungambulali. Kukhona into engifuna ukuyifihla, i-evidence engifuna ukuthi ilokhona ilahleke. Kunomkhonjwana engifuna ukuwuduza ngoba khona bekade ngimthuma ukuthi akangenzele omunye umsebenzi wawugeja. Manje sengifuna ukuthi kube ngazuthi unolunye uhlelo elenzeke ngenye indlela. Uyayibona leyo nto? Ungishayelela very strongly kodwa akangafi. Angithi wena uMasi ngifuna kube ngazuthi uthando wenze lo msebenzi. Kodwa wena ngithi awumazi uthando ungabusabuza izindaba eziningi. Wena ngizokuthumelela isithombe samfana wami usakhile. Amazi amangani lawo. Hawu nazo-ke nazo okunye sokukhuluma ku-WhatsApp angithi. Yebo, ayikho inkinga. Nyakaza-ke mfana, nyakaza-ke ngiyakuthemba-ke wena uyawushaya umsebenzi. Khulileka ungesabi. Oh, hayi kulungile ndodana. Sibonge. Okay, bye. Hayi shawulala zwile. Usakhile bona. Manje lo sewenze lo mtshita ngathi hayi yaphetha lengoyi hayi bo hayi kanti mnandi ayothi idlule kodwa kade agcina kuFacebook man nakho-ke uyageja umezi ubani lo yabani le nami kwenzakalani manje hello hey ubani lo ngibiza ngegama lami langakithi manje mani hamba kahle ubani wena awube iyo uyibo Bili wena lo hayi bo kamyami awusaziwa boy hayi phethe ngikhona la erinyane sithini njani impilo lapha emakhaya uyibuke ulaka tetuzane uyibuka buyambunga ngitshela ingane amabhiya hayi okay buka-ke phela yabona ufika noplani lapho ukuthi angifuni ukumemeza khona abantu engihleli nabo ufika noplani-ke lapho manje wena iyodwa into okumele ungenzele yona-ke manje gibela boy uze la straight uze la zokulanda khona lapha emegasethi unazo-ke nkabi yami
vele ngiyafa mncane. Hayi nazo-ke zani nazo. Phili madoda. Ayi wema. Hayi. Wema. Uyazi phela sekhonto vele ngayikhumbula la cabanga. Yabo ubhuti usakhele. Bekukhona la ngithume khona bethe ucela ngimphuthumelele emegasiti khona into ezincane efuna ngibambele zona. Ngempela ngoba uyabona nesikwa ngathi siphelile futhi la. Kodwa angiphuthumele emegasiti ngiyolanda mina omncane yazi. Ngaphezu kwayo. Lutho akukazi nje ma. Ngaba into ezimbala nje. Kanti ngami into zokulala tshwala hayi ngeke ngiyoyishintsha hayi lutho ngeke awawan uyahamba ubheda wena awungijengalo nempela uthi usufikile la ya Engabe sikuthola kanjani? Anozi ngikuthola kanjani mkhaphi yami? Nakhona ngithole sidingo. Hayi madoda kwaphela futhi omunye ubhiya wami wena Thatha la ngapha ngagcina yabona hayi madoda Buza nkaba. yabo wena ngizozwana kakhulu nawe Nkaphi yami. Wena suka kude nawe. Manawe kuzombhemi wena uzama ungitshela ukuthi kade wafika la Kade. kuyikona uthi uhlele ngabe yami Nkaphi yami kade ngafika ukuthi mengathi ngithola kanjani. Kodwa ngize ngakuthola nkaphi yami. engabe yami kwangathi bungafuni nje ukuphuza wena buza Kancane nkaphi. triwonke ukadwe mina ngingedwa Nkaphi kade ngakugcina. Ngithengela wena nkaphi yami. ngabe yami angikhathele mama hayi salami Nkaphi yami. hey ngilele Nkaphi. Hayi. Siqondile into nkaphi sungashayisi. Sungezwe nkaphi yami. Si-right into. Sungashayisi. Sure. Sure nkaphi. Sure ngithi siqondile usungashayisi.
Alright. Ukuphi manje? Alright. Kaka, ubona ngakhambahle. Khamba. Ayile nto. Sebenzi. Fike nayo. Uyayibona ke kaka. Awuthukile. Hey, wenzalani? Kwenzalani? Hey, ngabuza ukuthi kwenzakalani. Hayibo. Wena ubani wena? Hayibo mfethu. Asabuza kumina. Ife kanjani la? Asabuza kumina. Hayibo. Hayibo iphamu. Hayibo mfethu. Hayibo imani. Awafethu. Ubani wena? Ungishayelani? Sethulisiwe. Ngabula. Yakuphela nje uyazi. Ngizophuma la uyangizwa? Ngiyake. Nika. Sethulisiwe. Ubani wena? Hey, soqeda ngawe namhlanje. Uzongazi madozi okwamanje. Sikisidingo sokuthi ungazi. Yabona angazi kahle mina. Yabona ubafa wayithola lento. Nizofa ngiyangizwa. Nizofa ngizonithola nonke one by one. Ngizonithola nobabili. Wena usuke emakhaya usuke ukuzokwenza lento leyo yenzayo. Hamba wenzeni? Uzongidayisa. Hamba wenzeni? Uyinja mfana yezwa. Uba unithumile. Uyathusa ngibonga lokho mfana. Uba unithumile. Asithusa yini befike yeso. Awusithuse mfana. Awusithuse. Akulungile bafana nyezwa. Into abayihlangana abantu bayahlangana ngiyangizwa. Ngisiza ukuthi yonke into enizoyenza la ningibulale bafana. Angibulaleli. Ngicacela. Baba ayenze lokho. Phela nje bafana bami niyazwa. Phela mfana wami. Lalela. Lokho okubona izona. Awubonanga lutho. Uyangizwa. Awubonanga lutho. Bonizo. Hayibo. Ukhuluma ngani ndoda? Lalela kongishoyo wena. Umuntu omnyama umsebenzi. Uthando. Thando. Bengazi ukuthi le nja le ifike neyinkinga kuphela emntwini. Sazofa bafana nyazi. Ngisazophela. No. Lumakhulu mfana. Ngizofa. Ngizonithola nonke. One by one. Thando. Ngizonithola. Bila. Ngizonithola. Nangincane manje ngophambanisa nemvumo. Manje. Ayona into In a ezokusiza. second. Fiyale. Ubambela.
Ya madoda yiphi? Phelile ngaqala. Gogo. Uyabuya ngishaya ukhanda la. Hayi umsebenzi usuqedile. Konje uthe wena usakhila ngithi. Hayi konke sekuqedile. Bengicela ukuthi une location la sofike simshiye khona. Okay. Simthathe. Usakhile ukahle uright kona kusafanele ke sikhulu yabona nje ngidinela ke sibe ne-fact ukuthi ingane zami esidale phansi akuhambi kahle hayi kuyafunakala userious nesithelo Kodwa ngoba kusasa vela ngoba angingasetohweni ngoba ya azwele selikhona kusasa ngithenga ya hayi ngaba kusasa kona kuyaphuthuma kodwa ukuthi ake ibe kusasa ngoba ngikhathele khathele ngiyabona uyakudinga ukuphumula ngane yami sebenza kanzima hayi kulungile laphi ngiyayizelela nje ngikhathele ngisafuna ukuthi nje ke ngithi phumula kancane embhedeni
Hayi, ngisho ukuthi angilibone-ke khona kusasa sesihlangane. Hayi kulungile mazi. Ya. Uzokwenza kanjalo. Hayi, Uzokwenza ngoba. uzolunga kodwa ey'ngane zami. Ayikho into engadluli. Umndeni nemndeni iney'nto zayo. Nala ekhaya kusayilivu nje elimnyama nje kuzodlula. Isizini embi sivakashele. Ayi, asithemba. Ake phumule naye. Hayi, kulungile nganyami. Ake ngithi ukuyaphumula kancane. Awuhambe masawubona uzolala kahle. Okay, nganyami. Awusaqale ngifuna. Ngibuka nosakhi. Okay, ndoda. Mhlaba kanti unjani na? Mpilo awunanembeza. Kutheni na? Baphela abantu ethandweni. Yazi benginesicelo la. Ucela manje. Awubaba. Ngingamanje angazi nawe uzohola nina kahle bengicela imali. Hey, wasoba lawa. Oh, jala nje manje. Okay. Oqala wena kwano nathula wena. Thula wena. Ukhohlwa ukuthi angikaze ngakuthatha nje ma okokuqala ngikuxolisa. Engakumele engabe ngene. Vele. Iphutha. Ngoba nako ngihamba Iphutha manje. Ayona lile njali. Yabona njali. Yabona njali. Efusekwe lenjali baba. Qala izolo lento. Iqashe inkabi lento. Yenza nje usiphelele ukuthi abaphume nabo. Bakhonjwa ngesibhamu inkabi lapha. Usizwa yimina baba. Usizwa yimina nje kushawa mina la. Bafo ngoba ibona ukuthi izolo ngiyashawa ngiyimali. Namhlanje ukuthi kwenzeka Anasele mfowethu uthando nenkabi. Ufika izolo lo muntu esikhuluma. Ukukhathaza ngebaba wena. Yangizwa. Bafo. Lo izolo uthathe usiphelele la endlini. Bahamba bayangani. Ngathi ngihamba nenkabi yami ngale. Ngihamba nenkabi yami ulo Ayanda. Mangithi siyazambela kahle sino Ayanda sibona yena inkabi sidlakele ikinati nje into engaka. Uyibona ukuthi inkunzi le ayifithi. Uyikinati impela kodwa kufithi kona. Namandla. Mina ndingazazi benza sizazilapha inkabi mina ngifiyela endaweni. Mana yabona nje. Yabona ngcono wena kusiswa kukhona la. Yabona ukuthi usiswa kahambanga. Yabona ukuthi usiswa kahambanga. Ngabe ngiyabamba nje manje. Ngabe ngibamba ngalahlele. Man. Kuthona mina ngakubulala. Bulala. Bafuna mana baba. Ngineshomanani. Ngoba ugogo ngikhathi ngifiyala mina ngihefuzela ngifiyala ngizobatshela ukuthi simusa ngale nemgaqweni. Ufika sesazi yonke indaba. Ucabanga ukuthi kanjani pho indaba ukuthi ukhona umuntu osengozini. Bengakhulumi nokukhulumile. Mina ngiyona lento bekhuluma kakhulu. Angiyona lento bekhuluma kakhulu. Ma, le njalo eyiyeke kanje. Wena
Lavela ngikufuna nandaba. Wena uyokunake futhi ngithatha lonto thethela lonto. Mahana baba. Uyofona bafo. Ukhona usesoboni. Yabo? Lo sizilonto ngifuna la. Uyibone le nkabi. Uthe gama lakho. Ulonde. Uthe uyibona. Uthe uyibonile le nkabi le. Wayo nginenza inamba yakhe. Manje angeke ngimfonele. Uzoza yena sichazele yonke into. Nayi inamba yakhe. Kutheni na babu